uvela ube nomsindo nje esipeyisini ungenziwanga nto moya kaSathane. Ucaphukiswe njengabantu abakwenzanga kwanto naba bantu uvela ube nomsindo nje moya kaDevil. Hlambuleka kathali kwenzelayo empilweni yakho waphila ne-enga noma wakhuluma kabuhole ngabazali noma ukhona umuntu owakuhlukumezayo waphila ne-enga kodwa inkosi ingakuhlakula namhlanje. Siphila nabantu abaqala izinto ngenxa yoba lo muntu ne-enga. Namhlanje uYesu angayihlakula impilo yakho ekhoneni likaJesu waseNazaretha. Haleluya! Uyahlakula, uyasindisa, uyaqolela izandla.